Ayingalingi nje kosamnitshela ukuthi general wethu General Mkhwanazi nokwenza lento enayenza Chrisani. Yes, koshuba the popesar dance nikhumbula ukuthi neChrisani abazali bethu babesajabulela ukuthi singena kwezombusazwe nabo benga understand ukuthi what's going on, and nathi sasebancane seyingane. Hayi njengamanje bafethu, once you touch Mkhwanazi the popesar dance man, the popesar sharp patsula, I'm telling you, noluthezo olunenkume, nolutheza olunenkume. Siyazwa nje abaye ko social media sebeyaphika abayazi leyo nkulumo kwashaca uMkhwanazi wayikhuluma ephethe ifoni akuyona belingane leya uMkhwanazi wayephethe ifoni bonke ubufakazi isefonini. Nifuna ukuthini manje? Senifuna uqamamanga nithi ubufakazi wabutshontsha njengoba sekuqhamuka nje indaba zokuthi kunentombazane eyathathwa amaphoyisa kwaje kwalahleka ifoni yayo intombazane, kwalahleka i-laptop. Kushuthi leyo foni ne-laptop iyona eneyindaba. uMkhwanazi lezi zinto ayithatha uyithatha ekhanda uyidownloadele. Yeni ngazodlala ngathi thina la. Nazodlala ngathi amaveni, sicela amaveni amaningi ngalesikhathi kukhulunywa umuntu aqeda ukukhuluma mayini ecala angene evenini. Maqeda ukukhulunywa nje kuthola ukuthi uguilty ungene evenini. Baningi asabasazongena. Baningi abasazongena abasazogaxela no good morning boys. Boys athi good morning. Obesho ngaphakathi. Athi good morning ma 26. Ma 28 ngithi good morning. Kuya shuba. We stand with Mkhwanazi. We stand with Mkhwanazi. Eastern Cape bafowethu imnomkhwanazi, Western Cape imnomkhwanazi, eyile eMakhalathini ubabona bebhikisha nabe emgwaqeni neyisini, bafuna uMkhwanazi la bakhathele wabona ukhishwa amazinyo. Bafuna kuphathe uMkhwanazi izwe lonke nationally. Simi noMkhwanazi. Ukuthi kuthiwani because siyazi vele bafethu ukuthi bayaphika abantu baleli iqembu leli engeke ngilisho ngegama. Baphika belale ngomhlanje.